ukuphiwa amadoda imali akhiphe wonke amehlo. Mayisekhuluma nje ngempilo yobungcwele ukhipha wonke amehlo ngathi uzogwinya. Ngimfonele lo yashaya ngithi woza sikini. Ngiyambonga uJesu bazalwane, ngiyabonga ivangeli, ngiyabonga kulabo abathema bezwe isimemo abanga bebesabuze enyameni nasegazini basebethi siyakhona. Zinsuku zokugcina lezi bazalwane, isikhathi lesi sokubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu. Ibandla liselebha wodi, lisemsikweni, kuyasho ukuthi lingathetha noma inini. Nomntwana incwadi yesambulo ekhulume ngayo ithi walindelwe inyoka ukuthi mayethatha nje wesifazane ibisimshwadela umntwana. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wamahawukela lo wesifazane wathi mayethatha wasebatshela ukuthi abayoqasha ehlane baphile isikhashana bengekho ebusweni benyoka. Lithi makuphela isikhathi owesifazane ephuma ehlane inyoka yamala. Into eyifunayo ukushwadela umntwana. Ayinandaba nomuntu wesifazane. Into eyifunayo ukugwinya umntwana. Lithi izwi lenkosi uminyoka ikhamisa ifuna ukushwadela umntwana. Owesifazane wanikwa amaphiko watiza. Inyoka yasala phansi, isala nje isikhwifile, yathi sa. Amathe ale nyoka aba amanzi agcwele umhlaba. Ithi noma ngamgwinyanga angimminzise. Lithi iBhayibheli umhlaba wamsiza owesifazane waqhekezeka wagwinya amanzi. Owesifazane wandisa. Glory to Jesus. Noma simile bazalwane, moyo ingcwele lo. Uma umoya ingcwele akafikanga, ngabe kade usathana mshwabatela umntwana. Ngabe sesihamba nje ngegama elithi Coca-Cola ebhodleleni, kodwa iCoca-Cola ingasekho. Ngabe nje sekuhambile kunje, kodwa umoya oyingcwele okuthi ungazihlaselwa noma kanjani. Umoya oyingcwele aphakamisa izinga njalo ngaphezulu kwesimo singakugwinyi. Noma abantu bemile bebukela bethi kuyodela obonayo ukuthi kuyogcina manje, kodwa bathola ukuthi owesifazane unikwa amaphiko, uyaphakama phezu kwesimo zingamgwinyi. Nawe uyabuka nje ukuthi umoya ingcwele wayengekho, ngangiyosala lapha. Futhi bazalwane, ngiyacela ukuqinisa ibandla likaJesu ukuthi uma wabaneshwa lokwamukela uJesu wabhabhadiswa emanzini amaningi njengokusho kwezwi,
umuntu webazalwane umoya ingcwele umuntu nangesikhathi uJesu ehla elandini bakhe akuyi umuntu wanomba obeyiphile umayithanda athi mayimephani ngicela ukusho ukuthi akuthathile isigebengu angisona isigebengu ngamukela umazalwane nami ngumntwana kaNkulunkulu angisona isigebengu uxaka ukuthi wasa wasitshela ngezigebengu ubani okuzile ukuthi isigebengu noma cha thina sizalwa ngesu imbewu esizelwe ngayo kodwa umuntu ovula isibeletho waphuma thina umoya oyingcwele. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uma uhamba owumzalwane ongenayo umoya oyingcwele uhamba kanzima uzama ukuyifosa le ndlela uzama ukukhumbula abanye wababona bese inkinga ibanga ekutheni akekho umuntu ozongena ekhaya engazangalwe. Ucace ukuthi njalo wena mawungena eringini usala phansi. Kodwa umuntu ohamba nomoya kaNkulunkulu umoya oyingcwele nomusathana ngakuvalele ekhoneni. Umoya oyingcwele uyamtshela ukuthi ziphathe kanjani. Yeah.
Epholisa ngiyakutshela ngeke uzukhululeke emaveni akuhlabileyo. Isikheletu sokukhipha ameva esono yizwi likaNkulunkulu. Futhi ngendlela elenza ngayo ngeke ungakhali. Ngeke ungakhali. Ukhala ungathuliseki. Uzwile ukuthi sengathula manje kodwa ungathuleki. Ngoba uthola umuntu okutshele konke. Hallelujah. Abantu abaningi bayibabuza bathi ungenaphi ekugqokeni? Ngoba nawunevuselelo shumayela uJesu. Hayi ndaba ungena ekugqokeni. IBhayibheli lisiyimpumputhe bazalwane. Uma likhuluma kaningi ngendaba yokwembatha komuntu wesifazane oshoyo ukuthi wesaba uNkulunkulu. IBhayibheli likhuluma ngengubo zayifebe lenza ukuthi abazalwane kungenzeka inkinga. Uthi uyambatha kanti wembathisa ka7 verse 10. Hallelujah. Ngoba increate inkulu bazalwane ngizoyithobe uholini. Ngicele eksasa sihlanganise itulo bazalwane sivula ama-passage ukuhambisa abantu. Khona njalo bangena abahlale ngemuva sithi usondele. Kodwa mhlawumbe nobaba uyobe sefikile wena ekhaya sithi usondela ngoba manje kune-echo kanti asikagcwali. Hallelujah. Hallelujah. Phela ka7 verse 10 lithi ngabona insizwa eyisimula izule emgwaqeni isihlangatshezwa owesifazane egqoke izingubo zesifebe enokuqina enhliziyweni yakhe. Angithi yonke indlela ogqoka ngayo usukuxoxisene noqobo lwakho ukuthi ngishaya lesi sikhethi ke namhlanje esinomqhele ofike ey'qeni. Ngifuna la ngidlula khona kulale ihlahla. Akwenzeki ugqoke izinto zesifebe ungaxoxanga noqobo lwakho. Hallelujah. Akwenzeki ugqoke iy'ngubo ey'veza amabele ungaxoxanga noqobo lwakho. Uthi ngifuna bawabone uzuthi ukophakamisa aqungqungquzela njengamathanga esehlangene. Uyodumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Praise God. Namabele lawo ayajapha iwona ajapha kuqala. Ofunda incwadi kaHosea chapter 2 kwi-New Living Translation ithi batshele basusuda wayifebe emehlweni abo. I-prostitutes make up from their face and the clothing that exposes their breast. Abantu abaningi bathi mina ngiyahlambalaza. Bathi mina ngihlambalaza iBhayibheli. Futhi bazalwane ngisiboshwa sokuthi ngikutshela. Liyahluza ivangeli ngendlela abantu abagqoka ngayo.
nokusonta namagawuni nanani wafika nabelungu thina siyigqokela amabheshu uyabona kunjani nje abelungu bathi mawuzoma phambi kwabantu gqoka ijazi ugqoke elinye ngaphezulu wafake noma bemathathu umkhono wejazi lilodwa ungangengubo yakho mawuthi ukuthula kwenkosi uthi uyazi ukuthi kwenziwelani lokuyikayika ukuthi akangabibikho umuntu ozoma la ngaphambili abe isilingo nesikhubekiso kulaba abathakathaka akangabikho kodwa namhlanje bagcuma besilisa la lo Pentecost uyamazi Pentecost lokho kuyini batho bese bephatha ama-cellphone awu-2 noma u-4 ngesandla bese behamba bafaka nezicathulo ezinde ukungena unyawo luphele phakathi lokho kusuka namyane ku-end natsoke into abayishaya kahle namaphintshi bayifaka usayi-4 lento yinto ngathi usayi-8 siyawazi umhlabeleli ukuthi siqonda asilathiyeki nangodaba loyifele asilathiyeki nangothayela lofakwe emazinyweni lezi zinto bazabone akuzona ezasendlini kaNkulunkulu iBhayibheli liyachaza lithi udaba lweyifele uma uzozwa labudayisa khona iy'febe emakethe sidayiselwa lo siyameyikhapha senziwe bese sigqokiswa ingutshana ethizeni yeyifele bese siyothengisa uma sibuya kuloyo sesizodayiselwa omunye siqalwa phansi futhi siyaphendwa kabusha sigqokiswa ingubo futhi yakanokusho kodwa umahluko eyeyifebe sesidayisela umuntu uma kufika umuntu uzosithenga sesiphendwa kabusha basipenda nemakeup basidwebe basifake iy'hlahla zokuxwayisa ilezi zinto ezisahlula abantu emkholweni azikafiki inhlupheko ezizokwenza ukholwe ngegazi lakho kodwa abantu basahluthule nje uthayela nje kodwa nizothi manihleka ukuthi mani ngenze kwenzelani
ngihleka ukuthi manje ngihleke ngegold washa thu ungalikhokhela igolide ikhuluma ngegolide uhlangana nabafana nje lapha nasemakethe emakethe eThekwini sidayisa izimo legolide kosiyami uphethe ku-500 hardly 500 uyocosha ukudla basendlini kosiyami 100 rand awukenanazelando ngizokushipisela ngakunika nango-50 ngakunika nango-50 inkomo nje kosiyami ngizolifaka uba wakhathazeki ngiyawafaka futhi usukhipha wona no-500 wegrosa umcini usuncikiswa nje umfana ukhipha lothayela esikhwameni esimnyama nezipho zakhe ezimnyama nezandla zakhe eyijulukayo ezinentethinamfu manje ngizokwenza nje ngizokufakela khona la ncika nje kodwa khamisa izolo sithe isihlobo sale nkonzo sithi yesaba uNkulunkulu yesaba nje uNkulunkulu ngoba abantu abasaba uNkulunkulu abasweli lutho oluhle kodwa uma ulandela intshumayelo ze-prosperity ikhadi lakho liyohlala komashonisa uzama ukufika esithandathini inkosi engakufikisile kuzo kodwa uma wesaba uNkulunkulu uzohamba indlela ende empilweni zonke izinto uNkulunkulu akunika zona zikushiya nokuthula alithi iBhayibheli lami lithi isibusiso sikaJehova sisodwa nje siyaqalisa abanezelo usisi kuso kodwa yonke into strugglishayo usuzame kuzama usutshontshe uyithole uhlala njalo unosisi lapho sengazi bebona amaphoyisa edlula becabanga ukuthi asenzwe bendaba yabo ngathenda lendlu yomxhaso ngangiyibhalisile ngifuna ukuyi-extenda ngenza istage sengathi sengizwakele ngathi aphezwakala ukuthi ukhuphuka kumastebhisi uyaphezulu estage soxhaso wasithola ngokubanje wasithola ngokubanjani yazi becabanga umsebenzini indaba yami esikaJehova isibusiso siyacelisa akamemezeli usizi